Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. UJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba umpostoli uNsibande nomama. Bingelela abazalwane bonke ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga ekuseni. Ngiyambonga nje uNkulunkulu wangenzela umusa ngangena ekhaya leZwi. Sibonga ukondliwa ngezwi likaNkulunkulu usuku nosuku. Siyambonga nje uNkulunkulu osithandayo nosinakekelayo. Wangenzela umusa. Bazalwane. Ngiyabonga nje uNkulunkulu indlela akhuluma ngayo ukuthi izono zethu ziyavunywa esazenza ekungazini kwethu ziyavunywa. Lethama uzivuma ngokuzibhala phansi. uNkulunkulu wenza imangaliso. Ngimbonile nakweyami impilo engenzela izimangaliso bazalwane. Ngelinye ilanga nje ngithola imeseji ithi kunama-funds ekufanele ngizowaclaima. Bese ngiyamangala ukuthi ngiclaima ama-funds kwakwenze njani. I-information nje yayi-scanned ingaphelele. Kodwa bese besho bethi angiphathe ama-documents athize-ke abawafunayo. Nangempela ngiye mangifika bayasho ukuthi wena ngonyaka othize wawusebenza waze waterminathwa i-contract yakho ngonyaka othize. So kunalawo ma-funds ongazange waclaima. Cabanga bazalwane 20 years ago. Ngithi uNkulunkulu kanti unjani? Bese kube nama-forms bathi ngiwasayine. Bafune lawo ma-documents ngiwashiye. Ngilindele nje bazalwane. Ngithi bazalwane muhle uNkulunkulu wethu. Kuhle ukuhlala kuJesu. Besikhola bazalwane. Kepha nje kuningi obekufihlakele kungambulekile. Sibonga ukuba sekhaya leZwi. Sibonga lenceka kaNkulunkulu ubaba uNsibande osithwalayo ngemkhuleko imihla ngemihla. Sibonga nemkhuleko asinika yona okuyona esiqhubayo. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Lumfanele udumo bazalwane. Asihlaleni ekhaya leZwi. Asihlaleni ezwini kaNkulunkulu. Futhi indaba yokuvuma izono bazalwane singayibuyeli phansi. Yawenza umehluko ey'mpilweni zethu. Iwenzile nakweyami. Ngithi udumo lumfanele. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ubaba umpostoli uDokotela uNsibande ekhaya leZwi entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngithanda ukuphakamisa ubufakazi uNkulunkulu angenzele bona emkhosini lapho kwa-21 days. Okunye engangikhulekela kuJehova ukucela kuJehova kwawukuthi kwandiswe ama-room ebhizinisi esinayo le-B&B. Ngiyambona uNkulunkulu eyisimangaliso. Namhlanje nje within 2 weeks uNkulunkulu uyazibonakalisa. Isakhiwo sawo sesivele enye ingxenye yaso yaphela. Ngangingazi ukuthi kuzoba kanjeni, kodwa uNkulunkulu wavele wenza icebo lakhe lokuthi amanzi ebhizinisi eborehole aletha imali yokuthi sikwazi ukwakha. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngasenzele khona. Ngiyabona ukuthi uNkulunkulu futhi uzoqhubeka nalokhu ngoba kusokuselela ukuthi kwenziwe i-shubing ne-plastering. Ama-room akhona nje akhelwe ukuthi kube yi-toilet neshawa. So ngiyambona uNkulunkulu enza isimangaliso empilweni yami. Inkosi kinibusise uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba umpostoli uNsibande nakumama. Ngiyamthemba uNkulunkulu ukuthi usanigcinile ekhaya. Baba siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani. Siyacela Nkosi yami noma ngabe sesenza ungeyikhona nisibekezelele. Abantu abaze bengenza into efanayo, omunye wenza lokhu, omunye enze lokhu. Baba ngifisa nje ukuthi ngibeke ubufakazi bami. Ngiyazi mhlawumbe ngisho kodwa ngibona sengathi akwenele baba. Ziningi nje izinto esengidlule kuzo
Ekuqaleni nje ngiqala ukumbona ubaba ngaba nenkinga yengane yalimala ekhanda yashayeka ensimbini esikoleni, yawa yahlanza ingane yathula. Ngaya kubaba ngikhale nembezi wayikhulekela leyo ngane, iyaphila intombazane, i-right, ayinankinga, ngisho ey'fundweni yenza kahle. Kwathi emva kwalokho ngahlaseleka ngengane futhi umzukulu wami umfana wavele wahlanya wangena ey'dakamizweni. Ngikhuluma ngengane encane, bena-15 ngaleso sikhathi. Wahlanya wagcwala iganga, wagcwala intaba, wathutha nje ngisho iy'mpahla zakhe ekhaya, wahamba ey'shiya zonke iy'ndawo. Ngabuya futhi ngazokuhlupha baba, ngazokukhalela ukuthi unginxusele uNkulunkulu ukuthi angenelele esimeni sami. Iyodwa nje ubaba into owangitshela yona futhi namanje ngeke ngize ngikhohlwe baba, wathi nje ayikho into ongayisho kuphela angene emkhosini. Iy'nsuku ukuthi zingakanani kuya ngenkinga ukuthi ingakanani engibhekene nayo. Eyi baba, ngayithatha le nto ngayisebenzisa injengoba injalo. Ngawungena u7 days ophelele. Ngangiqale ngathi ngizothi 14 kodwa ngenxa yempilo ngazithi angithathe u7. Uma simo sami singaphenduleki sengiyongena ku14. Eyi baba, uNkulunkulu wangenelela. Umntwana u-right, umntwana ukhona usangile, umntwana usekhaya, uhlala nje akaphumi. Angikaze ngisho ukuthi akangayindawo. Uma kuwukuthi khona lapha yakhona uzongitshela ethi ngisaya la eduze ngivume ngalo nto, phela ngifuna ukuthi ayibone ukuthi uyisiboshwa. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu osebenza ngawe emakhaya ethu nangakubantwana bethu ey'mpilweni zethu. Eyi baba, ngazi mina ukuthi uNkulunkulu wakuthuma kanjani kulesi sikhathi esikuso nesikhathi esinjena. Simkhonze uNkulunkulu kabuhlungu, kodwa wena ufike usitakule. Kuyimanje nje ngijabulile, ngiyamkhonza uNkulunkulu, kumnandi. Izono zami zavunywa, ngihamba nje kumnandi baba, kwenzeka konke bekungasenzeki. Ngiyakhuleka, ngiyakuthanda ufunda izwi. Eyi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba uNsibande, ngibingelele umndeni wonke wakaNsibande, ibandla lasekhaya leZwi. Ngiyabingelela abazalwane bonke. Ekuseni njena enhliziyweni yami kugcwele kakhulu ukumbonga uNkulunkulu osithandile kangaka, uNkulunkulu okusebenzisayo baba uNsibande. Enhliziyweni yami njena kuvuka lo bufakazi. Kune weekend bekade uxolo kade sizophuma ngalo nobaba. Kunomsebenzi bekade siyowenza esayithini yethu. So ubaba asuke lapho u-asthmatic. Ngalelo langa waphathwa umkhuhlane. Ngiyazi ukuthi uma ngabe kuye kwaqala nje waphathwa umkhuhlane noma ikanjani i-attack ye-asthma iyenzeka ngakusasa uvuka imbambile i-asthma. Kodwa wathi mengabe ebuya emsebenzini ezisho ukuthi akekho right, uphethwe umkhuhlane, enhlinhliza nje ubona namafinyila ayayiphumela engekho nje right. Ngathi kuyena ngiyacela ukuthi-ke sithandaze umthandazo lona ubaba asinikezela wona. Sawukhuleka naye ubaba uNkomo, sakhuleka. Okungimangaza kakhulu ukuthi noma ngabe ngasathi silala ngangimuzwa ukuthi vese umkhuhlane ukhona. Kodwa ekuseni ngaphaphama ngithi ngiyavuka njena ngimbuza ukuthi unjani, wathi uphilile, u-right, akanalutho, uzizwa nje ephilile. Ngambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngaze ngakhuluma kudadewethu okuyena owangifaka lekhaya leZwi, ngithi mina uNkulunkulu ungenzele into emangalisayo, ngoba siyazi thina ekhaya ukuthi uma ngabe eke waphathwa nje umkhuhlane umyeni wami noma ikanjani i-asthma izofisane kube iyona izofisane iphume igqameke. So uNkulunkulu ngiyambonga kakhulu, ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyakubonga, ngiyambonga uNkulunkulu omkhonza ubaba Msibande, ngiyambonga uNkulunkulu akugcine abe nawe nomndeni wakho kukona konke asihlaleni kuye simkhonze njalo. uNkulunkulu uthembekile, uJesu Kristu inkosi.
uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kakhulu kubaba nomama. Ngibingelela ikhaya leZwi nentaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa egameni elihle lomfelo wethu Jesu. Ekuseni nje ngithi angilethe ubufakazi uNkulunkulu wethu esimkhulekayo ukuthi unguNkulunkulu osithandayo osinakekelayo. eRomini engilala kuyo bekunento ehlala eqhuma phakathi, ngazi ukuthi yini. Lo msindo ungethuse bawuqhuma njalo, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi awusekho ngenxa yokubiza leli gama likaJesu Kristu inkosi nomsindisi. Nangesonto ngibuye enkonzweni, kwakufanele umuntu angene engozini yemoto, imoto eyavele yaqhamuka ihlambagalane, yazongena nje phakathi kwey'moto yayisiyedlula nale yethu ngesikhulu isipidi, ukuba mhlawumpe udrayiva wathuka wayibheka ngabe kwenzeka ingozi emangalisayo. So ngiyabonga kakhulu kuNkulunkulu okungiyena ngempela ohlele sivikela imihla namalanga. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba uSimande umndeni wonke, ikhaya leZwi, egameni likaJesu. Ngiletha ubufakazi baba. Izolo ngibe nephupho ngathi ngisemsebenzini, ngasisebenza la. Umlungu unolaka ngendlela esimanga, akangifuni azasho wathi hayi angikufuni wena. Kube sengathi uyangibamba lo mlungu, ungithela into njengane-acid noma mhlawumpe into ewutenasi, angithele yona endlebeni. Ngivele ngibize igama likaJesu, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngalesi khathi angithela endlebeni lento, ngilokhu ngithela uJesu Kristu inkosi, ayingeni phakathi endlebeni, akaboni yena ukuthi ayitheleki endlebeni phakathi. Lokhu ngishilo ukuthi uJesu Kristu inkosi, kwaze kwaba ngiyaphaphama. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi uma sisekhaya leZwi, impela usibiyele. Ngazi ukuthi singayaphi masisuka ekhaya leZwi. Izolo ngithe ngithi ngilahla inkunkume kade ngiyishisa, seyiphelile nje umlilo, ngihamba ngoyilahla emgodini ngoba ngifuna ukuvala umgodi ensimini. Iminithi nje ngingena endlini, uma ngiphuma ayibo umlilo usuphumile, usuze wawelela ngakamakhelwane, uyahamba, sekunanomoya. Ngivele ngibize igama likaJesu, ngithi uJesu Kristu inkosi. Kunzima nokuhamba, ngihamba kanzima, inyawo zibuhlungu. Yilokhu ngithe nje uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngizama ukuthatha amanzi, ewuvele uma umlilo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi uyasenzela umusa. Bekuyosha iy'ngubo zakamakhelwane kade zikulayini lapho, ngoba kunesikhothe esilayineke khona, bekuyosha. Nkosi yami, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithi nje uJesu Kristu inkosi. Eyasihlaleni bazalwane, ikhaya leZwi, singaphumi. uNkulunkulu uyazenza izimangaliso ngey'mpilo zethu. Amen. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela egameni likaJesu. Nkosi yami, ngithi ngisiza ubaba kule ndaba yalezi zibongo zami. Ubaba ebengathi unokungayi-understandi kahle ukuthi ngunomtiki kunompanza. Umtiki baba sisibongo sami sokuzalwa ngashadela kwaMpanza. Umtiki, MTIKI, M for mother, umtiki. Then ke ngashadela kwaMpanza. Yebo baba, zikanjalo. Inhliziyo yami idlulisa ukubonga kakhulu kuwe, nciko kaNkulunkulu. Angizazi angiyithini, ngiyitholile idate, bekusebusuku ngiyithola, ngabhala khona lapho, ngibone kushaya u-5 ekuseni, azange ngisalala. Lokho ngiqale koshaya u-2 kwasaphandle, ngizwe ukuthi ubuthongo abukho, kodwa kulokho kubuyisiwe ukuthi nalokhu. Nkulunkulu wami, kanti uNkulunkulu usibekezelela kangaka. Ngabuka ngathi maye, uNkulunkulu uyabekezela.
uyabekezela kulo mzuzu aluveze uthando lwakhe olumangalisayo, ukhuleka imikhuleko ejulile, akuphendula unxuse, akuphendula uNkulunkulu akwenzele. Hey, kodwa nanga amabibi, Jesu mhlengi wethu. Hey, inhliziyo yami yathinteka baba kakhulu, ngathi baba cela ungisize. Ngicela uzungisize, ungikhumbule. Ngifisa ukukholwa, ngifisa ukukubona ngelinye ilanga. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba. Namanje ngizimisela ukuthi okuyawuvela ngibhale okuyawuvela. Mina ngiyazi lento, angiyazi into enjena, futhi angiyazi mina lento, yazi ungathi ingqondo yami angazi nje, ngazi ukuthi ungathi kwenzekani empilweni yami. Ngimangazwa nguNkulunkulu ukuthi kanti umoya oyingcwele unje, akukhumbuza izinto owawungazazi, kodwa ngoba sowucelile ukuthi ngicela ungikhumbuze konke, kubuye njengemvula emqondweni. Hawu cha, uNkulunkulu uyathanda, siyongena ekhaya ezulwini. Ngiyambonga baba uNkulunkulu, angiphezi. Uyabona, usifundisa ukucophelela, usifundisa ukuhamba simesaba uNkulunkulu. Ngithi hawu baba, amaphutha amangaka, ukungcola okunje, awu Jesu, hayi akasihawukele uNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu baba, ngiyambonga uNkulunkulu ngawo uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba uNtsibande egameni lami mfowethu uJesu Kristu. Ngiveza le video le ukukhombisa ukuthi umntwana lo obekade kwikhoma esanda kuzalwa kasisi wami, ngamsendela abaseRoma 10:9, ngathi akobeke eduze komntwana. Umntwana in 3 days waphuma kwikhoma. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ekhaya leZwi, ngibingelele entabeni kaJehova, kuyabonelelwa. Ngibingelela ubaba noma nomndeni wakhe kaNtsibande ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiphakamisa ukubonga uNkulunkulu nasekuseni okuhla ngenzele kona empilweni yami. Uyayimangalisa uNkulunkulu impilo yami. Ngiyambonga uNkulunkulu ngokuba ngibe sekhaya leZwi. Ngabonga ukuba ikhaya leZwi la ngifica ngilele ngumbhaca, ngigula ngiwumbhaca, nginamathela emashidini, nginamathela embhedeni, nginamathela ey'ngubeni, amathumba, umzimba wonke wawuvela amathumba. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngingakhoni ukuyokhonza, kungekho ngisho ikholi engenayo ukuthi unjani, akukho mzalwane. Kwathula kwathi tu, hey webazalwane, ngagula kuwo lowo mzuzu. Anginako umuntu, angibheke umuntu, beyinkosi uJesu. uNkulunkulu uyamangalisa. Ezinye izinto zakhe ayisebenzi ngendlela yokucabanga kwethu. Qhelisa abantu ukuze yena ezokwazi ukusondela. Hey, waqhela abantu, kwaqhela abantu, hey, ngiyambonga abazalwane uNkulunkulu empilweni yami. Hey, wasondela uNkulunkulu, wathatha istep, wathi forward kimi, weza kimi uNkulunkulu, wangihlangabeza uNkulunkulu, wangihlangabeza ngekhaya leZwi. Kwafika umntwana kaNkulunkulu wathi nansi igroup. Azange ngisabuza ukuthi ubani, ngathi uyangazi-ke, angingeni noma kiphi igroup. Ngiqala nqa ukuba negroup empilweni yami, angikaze ngingene, ngiyaqala ukungena ekhaya leZwi. Ngiyambonga uNkulunkulu owangishekelelayo ngekhaya leZwi bazalwane. Ngasinda, ngiyaphila, ngibonga uthando. Hey, uthando labantu ongababoni, ubezwa nje bekhuluma ukuthi gcwele uthando ey'nhliziyweni zabo. Bonga uthando lakho baba, ngihlupha ngikufonela ngamathumba, wawenza umsebenzi uNkulunkulu, ngiyaphila. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyaphila, ungenzela umusa baba. Ngiyabonga intobeko yakho, bungadinwa nayithi noma sesiphambuka senza amaphutha, kodwa wena umoya kaNkulunkulu ubulokhu uhleli, noma ubukhuza ngomoya kaNkulunkulu. Ey baba, intobeko yakho uNkulunkulu akunike yona. Wawungeke ukwazi ukuthwala lo msebenzi ungazange wathotshiswa. Ngiyabonga kakhulu ukuba sekhaya leZwi, ngiyisoli nomahluka impilo yami kakhulu. Jesu Kristu inkosi, amen. Ngiyabingelela ekhaya leZwi,
Ngiyabingelela entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyabingelela kubaba uNsibande nomama uNsibande nasemndenini wonke egameni likaJesu Kristu. Ngithi-ke inkonzo engangicela ukuyenza kubaba ngiyenzile. Futhi-ke ngenhlanhla yenzeka kahle yimpumelelo. Ngakwenza nje konke ayengichazele ngako ngakwenza. Ngathi-ke masengibuya-ke sengibuya sengiza lana-ke ekhaya-ke ngala eThekwini. Ngavele ngaphupha engathi ngingene engathi ngisekhaya ngiyahamba nje ngaphakathi emakamareni. Mangithi ngingena kwelinye ikamera, mangifika leli kamera, hawu, laze ladima ngaphakathi liyasabeka engathi lixetshuliwe, engathi nje la edongeni khona into ebikhona kodwa ixetshuliwe. Mangibuka lama-blocks anombala obovu, kanjalo futhi nosimende ngathi kwakubomvu. Kudimile nje kuyasabeka engathi mangingena phakathi ngithi mina, hawu, lana lendlu ubani washiya injena yayingasemendiwe. Engathi ngiyayibuza lokuthi hayibo, ngoba la ekhaya yikho nje indlu engasemendiwe, yisemendiwe zonke futhi ipendiwe. Ngijule nje ngithi hayi, ingabe kwenze kanjani? Ngithi mina sezofanele ngisemende yona-ke, hhayi bese ngiyaphuma-ke. Ingathi-ke bese ngilale-ke bese-ke ngiqhubeka neminye imisebenzi, hhayi bese ngiyaphaphama. Bese ngilicabanga leli phupho ukuthi iphupho lini leli, ngabe mhlambe kukhona engenzekanga kahle emveni kokuba kade sengiyokwenza leya nkonzo ekhaya. Hhayi, ngilokhu ngidlinza la emsebenzini, ngilokhu ngicabanga lingikhathaze emoyeni wami izolo. Ngizamile ukuthi ngilifake ngabona sekukude kakhulu ngadelete. Hhayi bese-ke ngithi nje ngisahamba ngicabanga ngikhumbule ukuthi Swayimani, shuthi leli phupho lingibuyisele emuva eSwayimani. Kunopende engangiwutholile womlutho, shuthi kwasala isichibi ngase ngiyapenda. Bese ubuye umqondo wami ukuthi ngikhonjiswa nje leyo ndlu, kahle kahle kusho ukuthi leyo ndlu engayipenda ngalo pende womlutho. Yebo ngikwenzile konke kodwa nanku upende, kanti vele ngithe vele sengiqedile nje konke. Ngathi mangibuka udonga ngakhumbula ukuthi awu, ufune ngithenge upende konje le ndlu. Ngapenda ngalo pende kodwa ngabe ngathi ayi, hlambe sengokwenza noma ngoDisemba. Kodwa-ke manje mase kubuya leli phupho, enhliziyweni yami sekuyabuka ukuthi mhlambe bengikhonjiswa lokho ukuthi sengikwenzile konke kodwa nakho okushodayo. Ngiyabonga kakhulu ukuba sekhaya leZwi, siyafunda kakhulu nje. Nkosi nibusise, sesobonana ngawo umgqibelo yomhla ka-5. Inkosi isigcine nje sonke ke sibonane-ke manje ubuso nobuso, ngoba sesazana ngamazwi nangemoya yethu kodwa manje asikaze sibonane ubuso nobuso. Inkosi nigcine nisazoza neno ngapha, ihambe nani nihlenge nje nasendleleni. Siyabonga kakhulu bazalwane. uJesu Kristu yinkosi, amen. uJesu Kristu yinkosi. Ngiyakubingelela baba Nsimbande, ngibingelela umama, ngibingelela abazalwane ekhaya leZwi nabazalwane entabeni indlu kaJehova kuyabonelela. Nginobufakazi baba, uNkulunkulu ungisizile ngendlela eyisimangaliso. Bekunento nje la emahlombe ami ebingisinda, engathi ngibanjwe nje ngensimbi engingayazi. Bese kuneminyaka ngisasebenza bengiyitshela ukuthi kwenziwa ukuthi i-stress sasemsebenzini. Kodwa noma sengihleli ekhaya from 2015 ngihlezi ekhaya ngingasasebenzi, beyiloku ikhona lento emahlombe. Kodwa nje ngiyambonga uNkulunkulu ngendlela esimangaliso. Selokhu ngingenile ekhaya leZwi, ngiyazizwela ukuphumula emphefumulweni wami. Ngizwa nokuphila okukhona emzimbeni wami. Angisakuzwa konke lokhu futhi angikwazi nokuthi kuphele nini. Ngiyambonga uNkulunkulu ngendlela eyisimangaliso. Okunye baba Nsibande, uNkulunkulu ungisizile. Bengingakwazi ukugcina imali. Uma imali ngike ngayiphatha ngesandla bengiyisebenzisa ngingabe ngisazi ukuthi ngenzeni ngayo. Ngithi sengihleli ngingasenamali ngicabanga ukuthi ngoba benginemali engaka ngiyisebenzise kuphi. Kodwa uNkulunkulu ungisizile, selokhu ngisekhaya leZwi uNkulunkulu ungenzela nje izimanga. Sengike ngibe nemali ngize ngikhohlwe nanokuthi khona imali engathi nangi-withdraw ngayishiya ekhadini. uNkulunkulu ngiyambonga kakhulu baba, ngiyabonga uNkulunkulu angenzela kona empilweni yami. Ngiyabonga nomama owangifaka la entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. uNkulunkulu ambusise. Ngibonga imfundiso baba engizithola kuwena
bengihamba ngiphila ngizibona ngiyikholwa, kodwa ekugcineni mase ngithola izintshumayelo nezimfundiso ngibonile ukuthi uma ngabe bengingaficwa ukufa bengingeke ngize ngilibone izulu. Ngiyabonga kakhulu baba, uNkulunkulu akubusise. Ney'ntshumayelo zikamama zangoLwesine, omama siyakhula emphefumulweni ngeziyalo anazo nangendlela asitshela ngakhona ukuthi uma ngabe uwumntwana kaNkulunkulu, umama ophila enkosini, kufanele uziphathe kanjani, kufanele ugqoke kanjani. Ngiyabonga kakhulu baba. Cela nje uNkulunkulu anenzele kahle, nemikhuleko osinikezela yona baba iyasiqinisa, isimisile emakhaya wethu, sisekelekile ngayo, simile ngayo. uNkulunkulu akwenzele kahle, akuphilise. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, bazalwane bonke, uma ekhaya kaNsibande, ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba ngiyabonga for ukuthi usicorrecte uma ngabe kwenzeka ukuthi umuntu akhuluma into ethe phecelezi engaqondile kahle. Ubaba siyabonga nje ukuthi uNkulunkulu asiphe wena, hey baba, ukusifundisa izinto eziningi ezibalulekile ezinkulu esasingazazi nesasicabanga ukuthi siyakwazi. Yazi baba, khona ezinye izinto okubona ukuthi kusimple nje, kusimple, kodwa kwakufihliwe baba. uSathane wayesifihlele ukuthi singakwazi nje ukuvuleleka sibone izinto. Eyi baba, ngithanda ukubonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi eMsinga sesinomama umfundisi uMzila. Yazi nje salokhu nje kukhona nje kumina lokho. Ubaba uDladla ukhona eMnyudeni, siyambonga uNkulunkulu. Sesinomama uMzila ngala eMsinga, Tugela Ferry, Kids Drift. Nje ngithanda ukumphakamisa nje kakhulu uNkulunkulu. Yazi ngibona nje kusengathi kunesikhala nje sokuthi angikakazi nje ngize ngikubonge lokho. Baba, bengade ngingene emkhosini ka-14 days nje, as from siphume ezinkonzweni zikaJulayi. Ngiyambonga uNkulunkulu baba, ngazithathela nje isinqumo sokuthi ngicela ukuthatha umkhosi owathathwa ubaba ethatha ivangeli. Kwakunalokho nje kumina. uNkulunkulu uhambile nami baba, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu njengoba ngangiriphothile kubaba. Emva kwalokho zibe zinkulu izimpi baba, namanje unyawo lwami lwaka-right lusavuvukele, kodwa liqhumile ebusuku. Bekubuhlungu for isikhathi engingathi siyiviki kungiphethe, but angikwazanga ukuthi ngize ngiye kubaba njengalokhu ubaba esesifundisile ukuthi kahle kahle kufanele siziyele uNkulunkulu, sizikhulekele uNkulunkulu, sizibike thina kuNkulunkulu konke okwethu, uNkulunkulu asazi ukuthi sidingalana lana la. So nje ngithanda ukuphakamisa amandla kaNkulunkulu baba. Kuningi akuchazeki ngesikhathi sekufanele sichaze la ekhaya leZwi ngo-3 minutes. Kuningi kakhulu baba. uNkulunkulu usenzele umusa omkhulu ngawe. Angifuni ukungakusho ukuthi uNkulunkulu usiphe isibusiso esidlula zonke izibusiso baba, ngokuthi asiphe wena, usifundise ngendlela yeZwi. Eyi baba, izwi linamandla kakhulu baba. Siyabonga uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi mkhulu. Nami ngicela ukuzodlulisa ubufakazi ngento uNkulunkulu angenzele wona nje manje ekuseni ngivuka. uNkulunkulu ngivuke ebusuku nale ngizizwe ukuthi hayathi umkhuhlane buthi uyahlasela. Ngivuke ekuseni ungihlaselile and ngikhwehlela. Ngizwe ukuthi hayi ngiyakhwehlela. Ngihamba nje ngiyoguqa ngiyokhuleka ngathi hayibo ngiyakhwehlela impela namhlanje, ngivuke nje ngikhwehlela. Kodwa ngathatha umkhuleko wabaseRoma 10:9 ngawukhuleka. Ngithi ngikhuleka, usukhuleka ngiyezwa ukuthi lento iyasuka. Ngasishona nakumkhuleko wange-18 lapho uJesu esikhazimulisa ekugcwalisa ngamandla. Lo mkhuleko wange-18 ngawukhuleka. Mangukhuleka hayi ngazi ukuthi impela nje hayibo naki mara mangithi
ngiyaphefumula ngenza ukuthi hayi sengi-right, uNkulunkulu usengiphilisile ukuthi nje ngivuke nje ekuseni ngikhulekela nje lo ohamba umkhuhlane. Manje nje ngiya emsebenzini ngi-right, ngoba ngize nje ngikhuluma nje kahle, kanti ekuseni bengikhohlela. Heyi bo, kodwa manje uNkulunkulu ungiphilisile. Ngiyambonga kakhulu uJesu, ngiyamdumisa ngithi uJesu Kristu inkosi, aze angigcine uNkulunkulu omkhulu, abe nani. Sifunde nje sifunde nje uNkulunkulu eninikile ukuthi nje sifunde kini. Siyambonga uNkulunkulu anigcina, anibiyela, anibusise ekhaya, nsibane, anilondoloze njalo. Ngiyamdumisa uJesu, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Amen. Jesu Kristu inkosi tata. Ekuseni ndiyabulisa kutata umposteli utata uNsibandeni wakumama, egameni elihle lenkosi yami uYesu Kristu inkosi. Ndiyabulela kakhulu tata, ndikhalile, ndiva uxinzelelo, ndisindeka. uThixo wangena kuwe, wandithumelela umthandazo, ndahlala kuwo, ndathandaza, ndakwazi nongena emkhosini kwangalolo suku, ndaqhubeleka nokumthandaza uThixo. Ndathatha i-3 days ndeva emexeni am kukhona okusukileyo. Ndiyabulela kakhulu tata. uThixo woxolo makakusikelele wena nefemeli yakho. uThixo woxolo makakwembathe. uThixo woxolo makaphinde akunikezwe ubulumko ngaphezu koba kunike bona. uThixo woxolo makaphinde akufukame wena nefemeli yakho yonke. uThixo makanibiyele ngomlilo wasezulwini. uThixo makanifihle phansi kwesandla sakhe esinamandla. uThixo woxolo makanembathe anandise. uThixo woxolo makanihluthise ngenceba yakhe egameni likaKristu Yesu. Ndiyathandaza ukuba ngaske kwiinkonzo zethu bafikelelwe ngulo mbono uThixo awakunika wona tata. Ebunyanisweni sikhonza emabandleni whereby uyungazi noba mhlawumbi amadimoni akhona na ngokokubona imeko. Bantu banxiba amawivu, batsho ngenzipho ezinkulu, banxiba iigcebhezana, abantu bangathi nje oonodoli nama ubabhekile. Bantu nje bathetha nje kakhulu. Abantu nje abazigwagwisayo nasezimalini. Umntu unemali uma phezulu akwazi uba mna uNkulunkulu undenzele lokhu ngemali ethile. Nkosi yam, ndibukela ukuthobeka kuni tata. uThixo makandiphe amandla nam ndide ndiyofikelela ekumhlonipheni uThixo ngakho konke. uJesu Kristu inkosi tata, enkosi kakhulu. Amen. Jesu Kristu inkosi Baba, ngibone ngikule ndlela esasiyalwe ukuba sihambe kuyo enedwala, fanele sihambe sikulo. Ngabona kukhona abanye abazalwane ebebechizukele endleleni ebikwa-right, behamba kuthi ukunyukela kancane kube nehlathi beyosithela khona. Inkosi yangenza ngalandela. Mangilandela ngiyobona ukuthi kanti babheke phi abazalwane balokhu bechizukiswa beshona leni. Ngiyabafica abazalwane badliswa iy'nkonkowane. Ngifike ngimangale ngibabuze ngithi hayibo bazalwane, nidlelani iy'nkonkowane? Azidliwi iy'nkonkowane, kudliwa amakhowa. Khona kucishe kufane, kodwa lokhu enikudlayo kunobutha, akufanele ukudliwa. Asengibona sekukhona amakhowe sengibakhombisa ngawo. Ngithi niyabona-ke kona kucishe kufane, kodwa hhayi lokhu enikudlayo. Asengiyabona sengiphuma nabo abazalwane khona lapho kuleyo ndawo, kulelo hlathi. Sengibabuyisela kuleya ndlela elungileyo kumele ngabe bahamba kuyona enedwala. Kuthe sengiphumile kulelo hlathi ngiphuma nabo bengilandela,
Yebo, bakhona abasalile kodwa khona ebengiphuma nabo abavumile ukuyishiya leyo ndawo abadliswa kuyo okungafanele. Sengiphumile ngabona omunye ehleli futhi phansi enethezekile edla iphepha belingcolile. Ngase ngimnikeza ukudla naye okumele akudle, hhayi leli phepha elingcolile beligcwele udaka lingcolile. Ngiyacela ukuthi iNkosi isisize sithembe yona kunokuthemba abantu abasidlisa okungafanele. Jesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, hayi, ngiyabingelela baba, ngiyabingelela kuwena umama, ngibingelela abazalwane bonke abenendlu kaJehova. Kuyabonelela nasekhaya leZwi. Awu baba, ngizophakamisa ukubonga uNkulunkulu, ngibonga uNkulunkulu. Ngiyambonga, ungenzele umusa, ungenzele umusa. Ngiyambonga kakhulu, phakamisela udumo kuye. Baba, ngiyasebenza, ngiyahola, kodwa iholo bengingajabuli ngalo. So ngiyakhipha okweshumi la ngihlanganyela khona, kodwa angikaze ngubona umehluko aphanthile. Njengoba besisey'nkonzweni zikaJulayi, bengiphethe okweshumi kwami ngakungenisa entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. And then bengikade ngikhulekiswa nawo omunye umzalwane. Cela uNkulunkulu ukuthi angiphe i-increase. Ubaba osemazulwini uye wathembeka baba, ngiyambonga kakhulu, uthembekile. Sengiphiwe i-increase, ngiyambonga kakhulu. Inkosi uJesu, ngithi udumo lonke malube kuye. Ubaba, ngiyambonga uNkulunkulu impela. Uma ukhuleka ubaba osemazulwini uyakuzwa. Ngiyambonga kakhulu. Inkosi uJesu inomusa, ngiyayibonga kakhulu. Ngithi nje uJesu Kristu inkosi. Baba, silondele, asigcinele nina. Siyawubonga lo musa ongaka wokuthi uNkulunkulu baba wethu azosihlanganisa nani. Siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu. Ngiyambonga nje uNkulunkulu, ngigcwele intokozo nenjabulo. Kunini nginikela baba, kunini ngifake okweshumi, kungabikho umehluko, kodwa just nje lo ngiyaqala ukufaka entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Ubaba uNkulunkulu sengibonelele mina. Ngiyambonga kakhulu, ngiyathobeka kakhulu baba. Ngithi uJesu Kristu inkosi, dumo maluye kuye lonke. In Jesus' name, amen. uJesu Kristu inkosi. Angibingelele ekhaya leZwi, ngibingelele entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela nakubaba nakumndeni wonke wakaNsibani. Baba, ngiletha ukubonga ukuthi uNkulunkulu ungisizile. Ku-7 days yomkhosi kunomntwana besimkhulekela, bekayenze operation engafuni ukuvaleka. Sakhuleka naye, umkhuleko wabaseRoma ngamsendela nalo mkhuleko wange-18. Noko imimoya ebeyikuye yaphuma. Bekenze operation, le mimoya beyihleli kule operation ingavaleki. Saqhubeka sakungena kumkhosi we-5 days. Ngicela abazali ukuthi singene nabo nabo babe ku-fasting, babe semkhosini lelo langa babaya kulo esibhedlela kuyomhlola. Ngakhuleka naye ngikhona akhona esibhedlela, mina ngila ekhaya. Ngakhuleka kakubaba, uNkulunkulu wangisiza, wangisebenzisa, ngakhuleka. Imimoya yaphuma futhi. Waqale wadla, waqale wakhuluma, wastopha ukuhlanza. After lokho baba i-operation yaseyathembisa ukuphola, bamdischarge esibhedlela. Kwazi cishe besanenyanga ahlele esibhedlela, operation ingavaleki.
Ngibonga uNkulunkulu ngawe Baba uNsibande. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu ukwazana nekhaya leZwi. Kuningi la ngisizakele khona. Sikhuluma nje uphumile esibhedlela, izolo bekayoqhaqha izitishi. Ngimbonga kakhulu uNkulunkulu. Ngibonga amandla kuphe wona nokuthi uvume ukuthi akusebenzise kanye nathi sikhone futhi ukusizakala sikhona ngaphansi kwesakho isandla. Sibonga uNkulunkulu kakhulu. Ngiyakhuleka ukuthi akangisize ngingaphumi ekhaya leZwi futhi ngingahlali ngenkani, kodwa ngihlale ngokusizwa uNkulunkulu futhi ngihlale ngeqiniso, ngoba konke lokhu kwenzekayo, izintshumayelo ziyangibusisa, ziyangisiza, ziyalisiza nekhaya lami nabazukulu bami. Kuko konke ngibonile amandla kaNkulunkulu esebenza. Ngiyabonga kakhulu Baba, ngiyabonga, angiphezi. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi empilweni yami nangaphakathi kwekhaya lami. uNkulunkulu umusa nibusise. Amen.